Amasi. Ufunani kanti? Ufuna inyama? Ngithi wena uthenga Awufisi. amasi aphela uthenga amanye, aphela uthenga amanye, uthi kwenziwe njani? Idla wona-ke amasi nempuphu. Impuphu igcwele, amasi agcwele la ekhaya. Mfethu Wena khona konke ukudla ngiyibonile inyama kuthenga ngoba emafrijini. ithenge ngoba uyithengile inyama? Amaveji. Uyithengile yini inyama? Imaki mama. Kubona konke nje uthe wena Uyithengile. mawucabanga ukungenzela ukudla ngicabangela amasi. Wena uthi uma ucabanga ungena esitolo uthenga amasi angithi nempuphu. So idla kona ngoba ubona kuyikona igrosari ekhaya. Mina ngithenga Mama inyama. bengithela ukuthi phela sikwazi ukuthi Nkosi yami inyanga mesithe ukutsheka-tsheka sibamba amasi. Isitshekile-ke nawa-ke. Ayikatsheki inyanga bese sakhona inyama egcwele emafrijini madoda. Uyithengile? Amavosi akhona mama. Uyithengile? Konke lo ntunja le yini le ibizwa ngani Okay, lento? ngiyakuzwa. Amaqanda akhona, Okay. o-cheese bakhona. Lezi zinto Ngiyakuzwa. yabo kodwa abantu besifazane uthi ukuthenga ukudla endlini ngoba phela noma kuthiwa kuthengwa yimina but ngiyayikhipha imali yokuthi ukuthenga ukudla kulungile.